U-Muzi Sibiya waboshwa mhla zingama-30 kuNdasa ka-2019 eboshelwa izinsolo zokubulala uMeyiwa. Waphinde waboshwa futhi mhla zingama-30 kuNhlaba ngo-2020 ngecala elifanayo. USibiya uthi yonke into eyenzeka kuyena ngosuku okuthiwa wazivumela ngalo icala kwakuyimpoqo. Uthi washaywa waphoqeka ukuthi avumele icala ukuze asindise impilo yakhe. The state has led evidence that you made a confession freely and voluntarily in your sane and sober senses, and you were not subjected to any inducement. What is your comment on that? Konke okwenziwe kimi kwangesiyona intando yami, nokwenziwe nawumbotho kwangesiyona intando yami, kwangezikho ukuthanda kwami. Uthi wazama ukulibika lolu daba kwamanye amaphoyisa. Amaphoyisa aseverali ngayi ngawatshena emva kwesikhathi ukuthi mina amaphoyisa angishayile. Ahamba ayocheck ukuthi imaphi amaphoyisa bengilethile la. Mayebuya lapho la ngitshela ukuthi lamaphoyisa akulethe la makhulu kunathi, asikwazi ukuthathela inyathelo. Ukuphikile ukuthi la ayehlala khona kwatholakala izinhlamvu zesibhamu esingekho emthethweni. Kusenjalo enkantolo yeMantshehla Pamrich uMichael Damian nowayesebenza esakhiweni okwatholakala kuso izidumbu zabayisithupha abadayisa ngomzimba okusolwa ukuthi babulawa uSifiso Mkhwanazi udalula ukuthi zazikhona inkomba zokuthi kukhona ukushaya amanzi. We've got windows that are on top. Every morning whenever I come in, I find them open. They've been flipped. Umsolwa wavumile wonke amacala okubulala kodwa ke uyakuphika ukuthi wabadlwengula. Leli cala lizoqhubeka kusasa.